Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fish Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Hey, we guys, niyabona yini into esiyenzeka lapha eMzumbe ukuthi sebe umphakathi owodwa. uMangwabe, uMakhwela, uMakhumalo, uBabumsiliku. uMangwabe uthe lo muzi abawakhayo bewakhela umalume ingoba abasenalelinye imuva, so bathola indawo eduze nakaMsiliku. Wathi into angayazi ukuthi kuyinhlahla noma kuyibhada, wasesikodela kumsebenzela kahle ngoba phela useduze nasekhaya. Mawufika umembeso wakhe bayoshona nje le ezansi kaMangwabe. uSinema bephuma ngemoto ehamba nobaba beya kaMakhwela uthawu kuseduze kabi ekhaya nakaMakhwela. uMayeni makufika abantu bedukile ngendaba yamembeso kaMakhumalo ubakhomba izansi. Kamadlala kazi ziyabuya. Yazi ukuthi badinga ke thina, sengibonile thina ukuthi thina singayenza lento esiyifunayo. Leyo ukuthi i-input yethu isingawuvuthisa umlilo because umlilo kusizini ethi hayi akubandi. Akwazi ukuthi uMakhwela engaba owala ngasesitolo kwakusho uMacele hayibo ngakuphi washo. Nangu mase kufika kuMakhumalo sathi uMakhumalo hayibo anti bakhe ngangifunda khona abaze behlangane ekhoneni noMangwabe. uMangwabe phela lani duzane kaMangwabe kamalume. uMangwabe mhlawumbe bayojeka ukuthi ziyaphelela izinto ezenziwe endlini futhi indlu isiphelile. uMakhwela ke yena ngithi akanayo imoto shuthi ke usancika kuMsiliku. Sengisho ukuthi before uMakhwela nje akuhlangwana naye khona lana eduze. uMakhelane isisuke senzela ukuthi si-enjoy i-TV show masiziba izinto ey'njeni ngoba kaMangwabe sezwa ngayo uMangwabe waze wathi nje kuyi-advantage ngoba phela manje sengiseduze nasekhaya. Waze wathi hayibo sathi siyalunguza ngendlini ukuthi ukhona sabona amakhabethe ukhona nombhede, okusho ukuthi kuMangwabe uke ehambe eyobheka olaphaya endlini nabakhe abakhayo beqedela. Ngapha uSine uthi nje njengoba sila kuseduze kabe ekhaya. Ngapha uMacele uconfirm ukuthi uyayazi indawo la uMakhwela asuka khona ngasesitolo esibomvu. uMakhumalo maye phatho anti kusho ukuthi ngenze ukuthi izibongo zakaKhwela mhlawumbe ziwu3 ziwu2 abaze behlangane abazange. Sizibelani ke lento uMakhelwane ukuthi sibuke i-TV show sihambe ne-storyline mase si-criticize into esiyibonile sincoma into esiyibonile ngoba leyo ukuthi sonke singabe uMakhelwane singabenzela thina sibakhombisa ukuthi siyabona ukuthi inganekwane lena inganekwane lengane kwane ngoba uMangwabe ewufuna lo muzi engawuthola. uMayeni ewufuna lo muzi engawuthola. uSine ewumngane kaMakhwela kulula kakhulu ke ngoba phela ngeke amazi ku-social media masikube ngasalazi. Njengoba nje sebewuboniwe ukuthi umuzi onje nathi siwubona kade bewazi. Ngaphandle ke mawukuthi kwavele lento le isiqala nje siqala sekufika i-TV show. Indaba yaMakhwela ivele yafika sekufika i-TV show. Kodwa makuyinto eqale njengokuthi wamuzo uMayeni ethi angivelanga ngavuka ngishadile ngajola. Hawu kulula ukuthi bengatholi eThekwini lana komakhelwane bekhuluma kanje omakhelwane hayibo wemakhelwane sisuke sibazibela lokho ukuthi hayi asi-enjoyeni i-TV show yenu singakunaki lokho okunye kodwa mase sikunaka kanje sizovele singabi nawo umudla wokubuka i-TV. Yingakho siyikhipha lezi zinto esiyibalayo ukuthi cha leza never sisino ngoba manje uMakhwela umakhelwane kaMangwabe njengoba uMangwabe ewumakhelwane kaMsiliku, uMsiliku abe umakhelwane kaMakhumalo. Konke lokho sikuzwe ngabo okwenza nje kube lula ukuthi bethola umuzi wakaKhela nentombazane yakhona.
into esingayazi ubaba Makhwela bamncintshile ukuvela kwi-TV show Sizwe kwi-side lakhe ngayo yonke indaba le uClassmates amzila nayo. Ngeke ngiyivale le video. Kuthiwe-ke okunye bazo-eda ama-episodes. Inkinga uma be-eda ama-episodes basuke be-eda ama-episodes la uMayini engekho khona. Kuvele kube saskim sami kakhulu. Kodwa-ke ayikho inkinga, sisayilandela ishow. Bengenzela umakhelwane ukuthi asididekile nathi makhe. Ukuthi inkinga mase sinimemenza bomakhelwane sithi khulumani phela nivele nithule. Njengamanje sifuna ukwazi ukuthi isonto liyaqala nini. Anisho. Ngoba ukuqala kwesonto thina-ke sesiyabaqala ukuthi usizini 1-ke unje. Wekazi namkhumbula lo malume okhuluma ngokuthi wawumseleko uyamkweleta imali. Washo ukuthi kunosizini 1 abawenza. Yazi lo season 1 lo siyawucela ngoba khona into esingayibona. And lo season 1 mabe ukhipha ungabasiza. Mawukuthi bayathanda ukukhokhela lo malume imali yakhe because sesiyabazi sizoyibuka ishow. Sesibukela ukuthi kanti babenzani ekuqaleni. Yini bayibona leya season ingaqualify for i-TV show. Yini mhlawumbe abayibona bona bathi awu lena-ke ngeke isidayise kahle kubantu. Ngoba into engiyizwayo nengayifunda kwenye imagazine useason 1 ipurpose yawo kwakukhombisa abantu besifazane ukuthi isithemba kuyona into embi. Kahle kahle kwakuwukuthi abantu besifazane becabanga ukuthi umnakwethu into enormal, into vele ekhona because abantu besilisa banjalo vele. Kanti-ke kuzokwenzeka kube ukuthi mayifika isho into yokuqala sizoyibuka ukuthi i-main character ubani, ubaba. Ngeke kuze kwenzeke ngisho kwelizayo endaweni yokuthi umama akhulume nge-experience yakhe akhulunyelwe ubaba. Into esovele sisho thina sizosisho ukuthi kunengcindezi lana ngoba nangu umnikazi wendaba waye engazikhulumile. Ithini-ke lento? Uma kuwukuthi isithembu siyaphila sihle and yonke into i-right akazisholo yena uMacele ngeyakhe i-experience. Kwasho ukuthi-ke phela manje ku-TV sibaningi sekuyi-stage esikhulu e-South Africa sizosheshe siyibone thina into oyishoyo kodwa ingeyiyo. Yaqhubeka-ke indaba, i-director kwaba umseleko, i-author namanje kwaba umseleko. Sabona lapho ukuthi besizotshela ukuthi omama abahlale ngokukhululeka bazi ukuthi isithembu into enhle enjani kodwa kusho ubaba. Why omama bengagqugquzelwa omama abakwisithembu? Yasala lapho-ke imethi ukuthi lo ex awusolveki, akubuyelwe phansi-ke kubuka ukuthi lento le ikhona yini. Yasala injalo-ke. Lo season 1 uma bengawudedela sesingabuka lokho ukuthi kanti babethi bazokusho kanjani ukuthi isithembu sihle komama kodwa kuthule bona omama kukhuluma ubaba. Ngoba umnikazi wesithembu udlale yakhe indawo yokuthi wenza izinto ezifanele. Abayi-happy mase beyisholo bona ukuthi ba-happy. Wayekuzoma omunye esikhaleni sakho athi uhappy ubukhona. Welele. Usico siyaphela.